Nginibingelele ekhaya lamaphupho. Uma umusha la ekhaya sicela ukuthi ushaye u-subscribe ukuze ngokulandelayo ungaphuthelwa uma sifaka ividiyo. Ukubaluleka-ke kokuthi u-subscribe, senzela ukuthi uma ubuza umbuzo kwi-comment, sithi masibuya nevidiyo eyimpendulo, i-notification izongena kumakhalekhukhwini wakho, ebese ividiyo-ke uyayibona ngokushesha kanjalo. Kanti uma unga-subscribe-ile, angeke uze ubone nhlobo ukuthi cha, impendulo usuyitholile. Ngakho-ke uma unombuzo buza kwi-comment sizokwenzela ividiyo. Uyakwazi futhi ukusi-inbox-a lapha ku-TikTok, usi-follow-we, inbox ucele inombolo ka-WhatsApp ozobuza njalo kuyona ekuseni uma-ke kukhona isibonakaliso obenaso. Nokubaluleka nje kokuthi-ke uwazi ukuthi ngabe lokho osuke ukuphuphile kubika ukuthini. Ake singene-ke kwelanamhlanje sikuchaza. Sikhulume ngokugunda, ukuphupha ugunda. Okubalulekile okumele ukwazi ukuthi-ke onke amaphupho nezinwele asuke ebikezela-ke ngamandla akho noma lowo-ke osuke usephushiwe. Ebese-ke ahlukaniswa yilokho okusuke kwenzeka noma okusuke kwenzeka kuzona iy'nwele ngibeke kanjalo. Ukuphupha uzibuka kusho ukuthi-ke uzothola uthando maduzane kodwa lowo muntu kungenzeka ukuthi uthandana nomunye umuntu. Ukuphupha uy'kama izinwele zakho kusho ukuthi uzolahlekelwa yinto ebalulekile, kanti-ke ukushintsha umbala wezinwele kuzosho ukuthi-ke kunenkathazo ezayo. Ukuphupha-ke sezikhulile kakhulu zizinde kusho ukuthi-ke usungumqambimanga futhi-ke uma sezibomvu kufanele uziqaphele izitho empilweni yakho. Uyabo kunezitho okumele uy'qaphele. Uma yiphuma iy'nwele zakho kusho ukuthi-ke ukhathazekile ngenxa yabantu. Ukuphupha zikhula lokho kusho okukhulu ukukhula kwamandla onawo. Kungaba ngokwesikhundla, ngokomsebenzi owenzayo, kuyandlondlobala nje, kungaba amabhizinisi, yonke leyo nto. Ukuphupha unempandla kusuke kusho umcebo noma-ke ngithi ingcebo nempilo enhle kwezimali. Uma ungowesifazane, kanti uma ungowesilisa ozwana naye enempandla ephusheni lakho, kufanele ngabe nindawonye futhi-ke nizoba senkingeni. Akufanele ngabe nindawonye futhi nizoba senkingeni maduzane. Ukuphupha uzigunda lokho kusho ukuthi-ke uzolahlekelwa amandla onawo noma-ke ukuncipha kwawo. Kubalulekile-ke ukuba uqaphele lowo osuke ekugunda izinwele okanye nendawo osuke ukuyo ngoba-ke lawo mandla asuke ezolahleka ngenxa yakhe lowo muntu osuke umbona ephushini. Kanti nendawo osuke ukuyona kumele uyiqaphele. Uyakwazi ukusibuza kwi-comment, ngizobe sengithatha-ke imibuzo ngenze izimpendulo lapha kuma-comment section. Ningakhohlwa-ke ukusi-follow-a lapha ku-TikTok bese-ke niya-subscribe-a ku-YouTube. Nakhona ku-TikTok sicela si-subscribe bakithi lapho kwi-bio. Usi-inbox-e ku-TikTok ucele inamba ka-WhatsApp la ozosibuza khona njalo ekuseni uma wena-ke ube nephupho. Nisale kahle.